Sanibona, phinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi nangalomzuzu. uNkulunkulu uhlezi etshala nje kakhulu amazwi akhe ezinhliziyweni zethu ukuze adlulisele kubantwana bakhe abe umthombo wamanzi okuphila. Ngoba lo mthombo lo iwona kuphela ungathi usuwophuzile ungaphinde wome. Iwona kuphela ungathi usuwaphuzile wawadla ungaphinde walamba. Ngoba ukudla komphefumulo lokhu ukudla kwempilo engunaphakade edingwa yithi, edingwa imiphefumulo yethu, edingwa uqobo lwethu ukuze sibonane naye umdali wezulu nomhlaba ngelinye ilanga. So ngalesi sikhathi nje sicela siye kwisihloko esithi izulu liyaphoxeka. Izulu liyaphoxeka. Thina bantu umthetho khona siyaphapha. Yazi siyaphapha siyaqina ngale ndlela yokuthi ngokuthatha izinto eziningi sizithathe let me say sizithathele phezulu ngemizwa yethu. You know, yonke into uyithatha ngokuthi uyayibona, yonke into uyithatha ngokuthi uyayizwa, yonke into uyithatha nje ngelukuluku la ngaleso sikhathi ukuthi okay sengibonile sengifuna ukwenza cha. Just be down, be calm ngaso sonke isikhathi and relax. Be humble. Because ukuphapha kwakho uzophapha njengomlilo wamaphepha. Uyavutha impela and uyashisa and uyashesha and usuke umlilo mawubheka wazi wavutha lo mlilo. Kodwa la ukuphela khona ucime ngathi awukaze wavutha. So abantu bagcwele umqondo, like I was saying, bagcwele umqondo womlilo wamaphepha oyisimanga ngoba bayabachaza ukuthi into yenzekile okokuqala bese bezitshela ukuthi kusazohlezi kwenzeka kanjalo over and over again ngaleyo ndlela becabanga ngayo nabavele basheshe bazibophezele ekwethembiseni ngayo. Athi umuntu ngokubonile ukuthi kujimekile namhlanje wagijima wajika endaweni yokuthi abese hayi kusasa ngizojika kwenye indawo sasa ngizojika. Stop promising yourself izinto ongazi ukuthi zizokwenzeka ngempela yini. Sorry. Because people bake bathathe ngokuqina ukuthi ngoba ngibonile namhlanje ukwenza ukuthi then akusasa zoba njalo, then angalelanga, then no, who said so? Is it God who gave you that permission? Is the God who gave you that kind of access? Definitely it's not uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, but it's just your emotions, your feelings, your thoughts nangokuthanda kwakho. So into eyinkinga kakhulu njengoba isihloko sithi izulu liyaphoxeka ukuthi abantu abaningi beza uNkulunkulu nge-full force bese bamthembisa izinto eziningi bahluleke ukuyigcina. Into eyinkinga kakhulu ngokwethembisa ukuthi lento oyithembisile iyalindeleka. They expect it. Because uthembisile ngithi I'll expect you ukuthi you fulfill your promises. Iyalindeleka ukuthi uyenze. Ngoba uJehova umenze izulu nomhlaba uyake akulindele esikukhipha ngezindebe zethu ukuthi sizokugcina sikwenze ngempela yini. Okuyingakho aze athi kungcono ukuba ungathembisi kunokuba uthembise ebese ungafezi. Ngobani? Ngoba ngempela kubuhlungu ukuthenjiswa something ebese gcina ingafezeki kusasa. It's so painful. Ithathe ibuke nje la kuwena. Because uNkulunkulu uyathanda ukuthi izinto eziningi sizithathe sizifake ezicathulweni zakhe. Look at it in your own situations. Umuntu akuthembise something kodwa angayifezi. How much pain you will feel ngalokho. So lemizwe sizwayo singabantu nezingelosi kanye noNkulunkulu uzwa okufanayo and uthola ukuphoxeka. Ukumthembisa kona uzokufeza abese ngabe sakuthola. So singabantu asive siziphoqa izingelosi kanye noNkulunkulu ngokuthi sithi sizokwenza okuthize. Sibona kusagijimeka kusanjani sijike singakwenzi. Ubaba ohlala ekhaya ezulwini akayithandi leyo nto njengawe ungayithandi. So makholwa yekani ukuthi uma nisathokozile
ebese nenza inqwaba yezithembiso niholwa imizwa yenu yangaleso sikhathi. Fana noma umuntu isazoqala ukuthandana. Ngiyaqala emjolweni kuya-enjoyeka kumnandi nani nani honeymoon phase noma niyaqala niyashada. They do all sort of promises. Ngingakangeni kwindaba kungqikithi yangampela. Akuthembisa izulu nomhlaba, akuthembisa uzokunakekela, uzokonda, uzokuthanda nani nani. Kodwa ithi mayiqhubeka i-relationship ebese ehluleka. Ebese yabuzwa wesilisa noma wesifazane, ungithembisile nje. Uwena othe uzonginakekela. Uwena othe angiyeke umsebenzi uzongondla. Uwena othe angishiye 1 2 3 uzongenzela. Kusengokunye. Uma ngasakwenzi lokho, and it gets so painful. Ngendlela esimanga ukuthi how, but because they promised me, why are they not fulfilling izithembiso zabo? Why bengazigcini njengamanje? Same goes with funerals. Uma ingane kasisi wakho ishonele uma wayo, your sister, dadewenu, or your brother, or whosoever usuke thola ukuthi bebehlala bobawu-2. So ngexa yozwelo banalo ngaleso sikhathi, uzoza nge-full force because uyamzwela ngithi awu Nkosi yami, umntana kabhuti, umntana kasisi, umntana kamzala, umntana kabani. Uqhamuke nge-full force. Uthi umntana kasisi ungacela nanoma yini. Mawulambile nje ungishayela ucingo, ngizofika manje. Ungitshela noma yini oyifunayo. Mawushodelwe ingubo ungitshele, makuphela ugesi ungitshele, mawushodelwe ukudla ungitshele, mawuswela ini ungitshele. Abale yonke into because usuke seza ngokudabuka kokubona indlela suke ekhala ngayo, ngokudabuka ukubona indlela azoswela ngayo because usuke ebona ukuthi yazi sezoswela because lo muntu useshonile njengamanje ube yi-breadwinner, uyena obeyinakekela lengane. Aze ngaleyo full force. And very fortunate, abanye they do. First month, second month, akwenze ngampela. Amnakekele Nkosi yami, amlethele i-cross because usuke sabona ukuthi kusanzima kusabhede, imizwa isamqhuba, usafila nani nani. But isithembiso sakhe ugcina sihlulekile ukusigcina sonke ngokuphelele. Siyakwenza phela umntwana sisi, siyafona. Ushodelwe 1 2 3. Siyacela bandla malume, siyacela bandla anti, siyacela bandla gogo, siyacela bandla bani, mamekazi, mamezala, whatever. And subangeleka isicelo. Ekubeni it was you at the first place othe ubofona nanoma inini, ucele nanoma yini oyidingayo. Wamthembisa, wathembisa ukuthi uzomnikeza konke akudingayo. Kodwa uthi uma sekufuna, ngoba phela wethembisile, qaleke manje uthi awu kanti kumele nginakekelane naye njalo. Yena kanti akacabanga ukuthi kumele azamele. Ngeke phela akayona i-responsibility yami. What about your promise? And kwabhala in caps lapho. Your promise though. Isithembiso sakho sona. Because wena usuke yazi futhi into esimanga kakhulu. Kuba wena osukelayo. Ngenxa yokubona ukudabuka wethembisa. Ngakho-ke siphila nabantu abathatha izinqumo ezinkulu ngokwenza izethembiso bengacabanganga ukuthi kuqala bazogcina yini. Because basuke behamba ngemizwa yangaleso sikhathi. Bekhohliwe ukuthi imizwa iyadlula. Isimo siyadlula ngokunjalo. But lokho abawethembisile kumile kunjalo akudluli. So it's all about keeping your promise. And bazomele bakuthwale. Uthembisile uzomele ukuthwale. Noma kunjani. Ngoba ulikhiphile ngezinto ebezakho. Kodwa-ke kutholakala kubasinda lokho abakuthembisile, kubasinda kakhulu bagcine sebeziphulile izithembiso zabo. And isikhathi esiningi into engike ngiyibuke kakhulu, abeve bengenandaba nokuthi bathembise ini. Bakhohlwa sengazuthi abakaze nangelilodwa ilanga baqala bakwethembisa bathi mawudinga ukuthi nokuthi. So many people, I don't know ukuthi kusuke sek-inflict another idea or another spirit sebehola omunye umoya. Sokuthi lokho akuthembisile usekhohlwe nya,
Hawu Makombe ngithembisa ubani? Awu Makombe, kuzobe uyena umuntu othe hawu, ubuthe uzokwenza u-1 no-2 no-3. Athi we ngikhohlwe kudala mina. Nalo we wakhe ngikhohlwe kudala mina. Uwe vele ukuthi vele nje akunendaba. Ungikhumbuzelani futhi? Why do you have to tell me? Why do you have to remind me? Because angiyimisela ngokwenza leyo nto. Because angiyimisela ngokwenza okunjalo. Because you know, ila sobabangela khona isicefe. Ubathole sebexolisa into engapheli because umuntu seshawe esazela ngaleso sikhathi. Manje uNkulunkulu usuyarenka ukuthi hello ngqonqonqo, you did promise. Uthembisile ngempela. Because bahlulekile ukugcina izithembiso zakho. Because iqiniso liyababa libhlungu. Yabo la ufeyile khona. Ayikho umuntu uthanda ukukhunjuzwa ukuthi ufeyilile. Ufeyilile njalo. Ufeyilile isizulu. Fana ngane esikoleni. Mangabe ifeyilile, ayidingi libe likhunjizwa ukuthi wena ufeyilile njalo. Zonke ingane ephasile wena ufeyile. Kuba buhlungu. So ufana nomuntu ke ozomkhumbuza ngesithembiso sakhe. You are definitely telling them how much they have failed. Ukuthi bafeyile kangakanani ekuzigcineni. Lezi zithembiso zabo okuyibona abazethembelisile in the first place. So lapha empilweni, as a person, kumele wazi ama-capabilities akho. Zinikela ezintweni ungakabi naso isiqiniseko ngokuphelele ukuthi ya, I would definitely do this. Kumele ungazibophezeli ezintweni ezothi sekumele kwenzeke-ke manje. Qale phansi wehle wenyuka. Qale phansi ukhomba eminwe. Qale phansi. Know your capabilities, know what you can do, and stop planning. Phinde futhi singabantu, kumele sihlezi sazi ukuthi akuyona into othanda ukuyenza ezokwenzeka ngendlela othanda ngayo. Ngoba isikhathi esiningi yonke into eplaniwe, abantu bayazi lento, yonke into eplaniwe ayive ingenzeki. Sonke siyakwazi lokho. Rather let us not plan but do. Sekuyisikhathi manje sokuthi singabantu ungahleli enza. Because uma uhleli uthi kusasa ngifuna ukuvashela umngane wami. Yabo le minute wathatha ucingo walibeka la endlebeni. Usulibekile ucingo endlebeni. Uthi yazi icabanga ukuzokubona. Cabanga ukufika kusasa. Definitely God for sure kusasa uzoba nenqwaba yezinto ezoba isithikamezi ukuthi ungakwenzi lokho. So speed ekuthenini vele konke kumele sikwenze, kumele sikuzwe ngobaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ukuthi masenzeni ngasiphi isikhathi kanjani futhi ngayiphi indlela ngoba elakhe icebo alivinjwa umuntu nalutho, unlike awethu amacebo. Because elakhe icebo lingavinjwa abantu, lingavinjwa imali ukuthi oh Nkosi yami anginayo imali, ngiyathanda kaphela ukuyosiza lapho kodwa anginayo imali. Lingavinjwa abantu ukuthi ngiyathanda ukuhamba kodwa sekusuke kwafika abangani bami, sekusuke kwafika obani nobani. Ngavinjwa isikhathi ukuthi awu ma, awu sekulate ngingisakwazi ukufika. You know? Ngavinjwa isimo se-weather ukuthi awungeke kuyanetha, bengifisa ngaphela ukuza lapho kodwa ngingisakwazi. Nokunye okuningi elakho icebo lingavinjwa nanoma yini ngezinto eziningi ezikhona ezingenzeka ngaleso sikhathi. But likaNkulunkulu icebo alivinjwa next, alivinjwa umuntu, alivinjwa ilutho, alivinjwa isikhathi, alivinjwa imali, alivinjwa ilutho. Tshela kahle uNkulunkulu ukuthi awunayo imali, inyawo ezana, walk. Ngisho ngabe ukhi awalonke uzofika lapha. Kuyanetha izulu, gqoka ujacket, nayi ilokhu nje raining coat, nayi umbrella, shona khona. Naba abantu batshela abantu ukuthi buyani ngakusasa namhlanje ngihamba. It's as simple as that. Ela uNkulunkulu icebo alivinjwa ilutho. So ayikho into enzima ngokuthi into uvele uyenze. Just do it. And ayive ithokozisa into evele iqhamuke
ungayilindeli. Sonke siyayazi into eyisaphilayo ukuthi imnandi kanjani. Vele kuqhamuka umuntu ungamlindele nje. Cousin wakho suka le kude, ohlala le eGoli if uhlala eThekwini, noma ohlala le eCape Town if wena uhlala eGoli. Avele kuqhamuke usho afike. Uvele ugcwale injabulo uthi hawe ma, umzala wami Nkosi yami, and ujabule ngale ndlela eyisimanga. Afike ungashongo. Kodwa lo wethembisile uzomlindela. Futhi ukufika kwakhe kuzobe kungasesona isimanga. Because ubusuwazi vele ukuthi uyeza. And mase engasafiki uyaqala-ke manje uphatheka kabi. Because why usuvimbe wanqanda iy'ndlela zakho ukuthi uzoya endaweni yokuthi ubuzoya e-town ngoba kuze umzala wakho awusayanga e-town. Kuze umzala wakho aphe ukudla okuningi sekuzobola-ke manje akasafikanga. Usuzophatheka kabi i-waste yokudla, usuzophatheka kabi angisayanga e-town, usuzophatheka kabi kumele ngibuyele emsebenzini. You know all these things. But kube uvele wafika. Hayi ngiyakutshela wena. Ubuzojabula ngendlela esimanga. Ngakho-ke uNkulunkulu Baba ohlala ekhaya ezulwini uyathanda ukuthi konke sikwenze ngothando kuye nangokumangaza. Simbonise intshisekelo nesihlezi simthandela khona ngokuthi sivele sikwenze. Njengomntwana omncane ovela amangaza umzali wakhe ebuye namhlanje emsebenzini, let's say umntwana ona-6. Mncane kabi lo mdala vele athi mama ucela ukugeza iy'nyawo. Uzomangala uthi hayibo, umntwana wami emncane kanje uvele umdedele. Uthi uyabuka Nkosi yami ukugeza ngamanzi abandayo. Uthi mntana wami umama uthanda ukugeza ngamanzi ashisayo, uzolubele umlungise umsize lapho nalapho. Uthi uyabuya ngakusasa ubuye emsebenzini, izolo kade kugeza iy'nyawo uyafika namhlanje ukwenzela ikhofi. Hawu isithandwa sami. Uvele ubone ukuthi okay ufake kakhulu ushukela, umlungisise uthi mama, umama uthanda ufaka ushukela owodwa, isipuni esisodwa. Hayi empile. Why? Because uvele wakwetha ngentshisekelo nangothando. Uthi uyabuya ngosuku lwesithathu uyafica usekubekile i-rice. Hawu bakithi my baby mnana. Ungajabula ngendlela esimanga because uvele wakumangaza wenza into enkulu. So njengomzali uzokujabulela lokho. Futhi uzolibele ulangazela ukuthi umlungisise by seeing what ugqozu nentshisekelo nothando lokufuna ukuyenza lento. Lo mntwana uzovela akuthembisa athi ma ngizokuphathela ini esikoleni. Ajike ngakuphathi. Athi we ngikhohliwe sigcine sidlala nani nani. Ngizokuphoxela kanjalo. Umzali uyakujabulela konke lokhu ngoba kumbonisa indlela umntwana wakhe azimisele kangakanani ukuthi amkhombise uthando ngezindlela zonke. Futhi kuyamthabisa ukuzama kwakhe umntwana. Ebese libele emlungisisa lapha egeja khona, amcwecwe lapha emlungisa khona, aze amtshengise indlela e-right athanda ukuthi kwenziwe ngayo. Nendlela efanelekile. The more ekhula, the more etshengisa uthando nentshisekelo, and the more enza, the more you do, the more you do. Because ingane kathi bezohlala benobudlelwane obuqinile ngaso sonke isikhathi. Inqubo nje uma ezolalela futhi enze angayeki, aqhubeke enze. Ngakho-ke bantu yekani ukuphoxa ingelosi. Umuntu athembise athi ngizozila ukudla. Shaya isikhathi sokuzila ukudla athi ngeke mina ngiyasebenza emsebenzini ngizophelelwa amandla. Phoxa ingelosi sifikile. Athi umuntu ngizokhuleka ngesikhathi sokuthi. Ifika ingelosi sizolanda umkhuleko wakho. Tholakala usakhuleke. Iphoxeke ihambe. Athi umuntu ngesikhathi sokuthi ngiplana ukuthi ngenze umenzela ukuthi uNkulunkulu. Sofika ingelosi izocollect. Ungakutholi lokho. Disappointed. Iphoxeke kanjalo. So let us just do but baNkulunkulu. Singabe sisathembisa manje. Asivele senze uNkulunkulu, asihlomekeni. Simenzele konke esithanda ukumenzela kona uNkulunkulu. Singamthembisi bese singafezi. Because iyashinca ukuthi ngcono ungathembisi nokuthi ungafezi because kubuhlungu. Uthi usuthenjisiwe into dukuduku ayisafezeki. Dukuduku lo muntu osithembisile akasayifezi. And abaningi bagcina bengenandaba athi umuntu vele. Because uNkulunkulu ujobe ehlala ekhaya ezulwini. Abantu bathatha ukuthi vele akababoni. Kanti ingelosi soyifikile.
ukuthi sungayiboni, they are supernatural. Awuyiboni but isukila. Iyona ephaphumisayo sukuyitshela ukuthi uyiphisele kuyochama, kanti naye izocollecta umkhuleko wakho. Kutholakala ungakhuleki. So ngakho-ke bantu, ikani ukuphoxa izingelosi nobaba ohlala ekhaya ezulwini oyingcwele ngokuvumela imizwa yenu inenzise izethembiso bese niyehluleka ukuzifeza ngoba kusenokuningi enithanda ukwenza ngezikhathi zenu nangamandla enu. Yabo futhi afuna ukuba bhizi empilo yakho, isikhathi sakho sasipende kwezinye izinto emsebenzini nani. Stop promising uNkulunkulu ukuthi ngizokwenzela 1 2 3 kodwa wazi kahle ukuthi uzoya emsebenzini futhi uzophuma late. Mthembisile uNkulunkulu ukuthi uzokhuleka njalo ngo-6, kwazi kahle ukuthi emsebenzini uphuma past 5. There are 100% possibilities ukuthi ushaya u-6 ungekho la endlini. Ushaya u-6 ungekho kwi-altar lakho la ujwayele ukukhuleka khona. Why did you promise the Lord? Why ungavelanga wathula? At least caca ukuthi uzoze ukhuleke ngesikhathi usu-right ngaso. Because izinto eziningi uyakwazi ukuyibona usakude uthi lokhu ngeke kwenzeka. Ngiyayibona le situation ukuthi ngeke. Do not promise. Rather do. Because nisathanda ukwenza ezinye izinto ngamandla enu. Stop promising uNkulunkulu ukuthi uzomthanda ngamandla akho onke. Because usathanda ukwenza ezinye izinto. Stop promising uNkulunkulu ukuthi uzomthanda ngenhliziyo yakho yonke. Because usayithandela isithando sakho wena. Usayithandela izinto wena, usayithandela whatever uyithandayo. So incwadi nje ngicela siyifunde uDeuteronomy 6:5 uthi wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Lawa mazwi engikuyela ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Other verses akaza include athi umthande nangayo yonke ingqondo yakho. Mina ngeke ngizithi umthande ngaso sonke isikhathi sakho because isikhathi usiphiwe nguye vele uJehova la emhlabeni. Singakuphelela nanoma nini. So kusizani ukuthi uthande ezinye izinto ngesikhathi sakho. Esothi mase siphela lapha bese uyayisola uthi kube lesikhathi ngasisebenzisela ukutshengisa uNkulunkulu uthando. Ukube lesikhathi ngasisebenzisela ukutshengisa uNkulunkulu ukuthi ngimlangazele kangakanani. Ukube lesikhathi ngasisebenzisa ukwenza into kaNkulunkulu. Ukube ngabe sesingasekho isikhathi. So bantwana boNkulunkulu ngiyaliphoxa izulu. Because izulu lithe lijonge thina singabantu, lijonge wena kholwa, lijonge wena mfundisi, lijonge wena mprofeti, lijonge wena sisebenzisa uNkulunkulu ukuthi konke uzokwenza yini. Especially lokhu sukuthembisile, ngizozila izinsuku ezinhlanu, ngizozila izinsuku eziyikhombisa. Likubhekile ukuthi uzozila ngempela yini. Because that covenant if wayigcina wazwaphelelisa, that is when you will get your blessing. But wayibreaker, the angels will be so disappointed because ingeke suke sizithakazela zizilangazelela ukuthi awu masiyomnika isithembiso sakhe, awu mabo uNkulunkulu uthe asiyomnikeza le moto awu wavela ibreak fasting ngo day 5. Ngiyaphoxeka ibuyele emuva. Sithi yambona ke Nkosi. Yambona ke Baba. Usevele wadla. Senze njani? Athi uNkulunkulu ngiyasayithola le moto. Because uhlulekile ukugcina the covenant. Le abethe uzoyenza. Uhlulekile ukugcina isithembiso lesi asuke yena wasenza. So singayiphoxa ingelosi. Zikhona around us. Ziyasibuka, zisilalele, zisibhekile. Singamphoxa uNkulunkulu ehlele ekhaya ezulwini usibhekile thina silapha emhlabeni. Thina abantu simatasa ngazo zonke izinto, matasa ngomsebenzi uyadla, uyaphuza, uyangena, uyaphuma, uyalala, wenza konke. uNkulunkulu akenzi next. Mehlakathe nje. Abhekile wena. So whatever you promise uNkulunkulu, make sure ukuthi ayigcine. Mina ngizothi do not promise at all. But vele wenze. Nangasasiphinde wenze. Phinde futhi wenze, uzimisele. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uzovele eqondisa, uzovele ecweca, uzovele kusiza, futhi uzohlezi seduzane nawe. Because uzorealize and uzoyijabulela yonke into omenzela yona. Uzoyithakasela. Uzothi wow umntwana wami. Unikele isikhathi sakhe singaka kimi. Inhliziyo yakhe ingaka kimi. Amandla bangaka kimi. Uzohlezi ekujabulela konke lokho. Uma kuvela nje ejuleni inhliziyo yakho. So stop promising uNkulunkulu bese ningasafezi. Because nje mina nenisize, nisibekele.
hlaze nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amanye amavidiyo khona ku-YouTube, sorry, akhona ku-TikTok, Facebook and Instagram. Inkosi nje ibe nani, inisize, iniphulukise, iniphe amandla. Ningamthembisi uNkulunkulu ningafezi, kodwa nimenzele konke ngokuthando nangentshisekelo. Nidlulisele imiyalezo nakwabanye, bathole imiyalezo yeqiniso nokuphulukisa nokusizakala ezintweni zonke. uJehova unibhekile, izingelosi ziseduzane nani, zihlezi zilindile. Mamele ukhuleke, khuleka. Mamele uzile, zila. Mamele ufundiswe, lifunde. Konke ukuthembisile ukufeze ngaso sonke isikhathi. Inkosi ibe nani, nibusise manje uze phakade. Amen.